Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Lithi izwi lenkosi, akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, futhi ngeke abe khona uNkulunkulu emva kwakhe, ngoba alikho ingaphambi kwakhe futhi alikho ingemva kwakhe. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo, siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Sikhonza, angazi ngizomlinganisa ngithini. Ngempela nawe uyabuza uthi nizongilinganisa nobani ukuba silingane, ningifananise nobani ukuba sifanane na? Hey, angazi ukuthi ngachaza ngithini. Sikhonza omunye uNkulunkulu. Umuno unalo uNkulunkulu. Ubani ongamelana nawe? Ubani ongabhekana nawe? Hayi khona bafowethu, kube lo wonke umhlaba ukhonza uNkulunkulu bekuzoba mnandi ukuphila ezweni. Kodwa kulutho-ke, kuyoba mnandi ukuphila ekhaya ezulwini. Kuyoba mnandi emhlabeni omusha nasezulwini elisha okuyokwenzeka, kuyodalwa emva kokuba sekwahlulelwe umhlaba, kwathathwa isihogo neHadesi, kwaphonswa echibini lomlilo. Hawu, siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, akekho ofana naye. Hayi-ke baba uNsibando bengenisa ngalawo mazwi, ngikubingelela ngithi ngiyakuthanda mntaka baba ngothando lukaKristu. Lapho khona beka indlebe nje ulalele, sidle izwi. Usekhaya lezwi-ke uma ula. Ikhaya lezwi liphansi kwebandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ibandla entabeni iphansi kwekhaya lasezulwini, iphethe uJesu uqobo lwakhe. Wasifela esiphambanweni, walithenga ibandla, wagwazwa ohlangothini, kwaphuma amanzi negazi, lazalwa ibandla, lazalwa ibandla. Ngikulelo-ke mina elazalwa ngaleso sikhathi, esingabangi igama into engenamsebenzi, igama lingena ezulwini, kungena umuntu ohlanzwe ngegazi lenkosi uJesu. Shine where you are. Lapho khona hlanzwa ngegazi lenkosi uJesu. Lapho khona hlukana nesono. Lapho khona phila impilo engcwele, sohlangana ekhaya ezulwini. Ngiyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngevangeli angiphe lona. Sizogoqa sithandaze, sikhuleke, simnxuse ukuthi abe nathi kulomzuzu kanye nawe lapho khona. Uma ukwazi ukubeka imoto eceleni, uguqa uthandaze, kwenze. Uma ungakwazi kulungile-ke nalokho, kodwa vala amehlo akho sithandaze. Simcela uNkulunkulu abe nathi, ayisebenze impilo yami, ayisebenze impilo yakho, ayilungisele ukuthi mayisehle ezohlwitha ibandla ngingasali, nawe futhi ungasali. Ngoba ilo umgomo omkhulu ukuthi siyobusa ekhaya ezulwini. Ekhaya-ke ezulwini kungenwa ngenhlupheko. Funda Izenzo 14 verse 22. Hayi kungenwa ngenhlupheko. noJesu wahlupheka. Masihamba lapha hamba khona sizohlupheka. Kodwa uthi uNkulunkulu olungileyo, ziningi izinhlupheko zolungileyo, kodwa uyamophula kuzo zonke, lize lingaphulwa nelilodwa lamathambo akhe. Siqala lapho-ke amaHubo 34, uqale lapha kuverse 17 ugijime nalo, uzoyithola lento engiyikhulumayo. Siyambonga kuNkulunkulu, asigoqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Lonke udumo luNkulunkulu kweliphezulu nakubantu emhlabeni abathokozelwa nguye. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke. Ngekho uNkulunkulu onjengawe nofana nawe. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhuluma uzambule ngomoya wakho ingcwele. Sinikele ukuphila kwethu kuwe, ngoba wena Nkosi ophethe ukuphila kwethu, ukuze kufihlwe ukuphila kwethu kuwe Kristu ngakwesokunene sikaBaba ekhaya ezulwini. Ukuze singabe sisaziphilela thina, kodwa kube wena ophila kithi. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu bangcwele ukuba siphinde sihlangane ngalolu suku lwanamhlanje.
Ngiyacela-ke ukuthi sivule amabhayibheli ethu siye kuyo leya ncwadi leya siye kuyo leya ncwadi esithola khona amaHubo chapter 15, isimo songo kaNkulunkulu. Isimo songo kaNkulunkulu. Sisebhizi-ke sidila noverse 4, ubukonengekayo ngokuza kumenyanya, kepha bazisa abamesabayo uNkulunkulu. Sibuka abantu abanyanyekayo kuNkulunkulu, hayi abanyanyeka kumuntu. Wena unamuntu, awudalanga muntu, ungazilokhu uqala sibanibani ngemphiwe, sibanibani ngiyamnyanya. Isono leso, awukwazi ukunyanya umuntu wena. Kodwa sibuka onengekayo kuNkulunkulu ngokuza kumenyanya, kepha sibazise abalesabayo igama lakhe, sibazise abamesabayo yena uqobo lwakhe. Asifundeke siqala kuverse 1 ngokuphuthuma nje sigcine kuverse 4. Jehova ngubani uyohlala entendeni lakho na? Ngubani uyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, nongamona umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, obukonengekayo ngokuza kumenyanya, kepha bazisa abamesabayo uNkulunkulu, ufunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphuli izwi lakhe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele. Sisabuka-ke labo abenyanyekayo. Izolo ngigcine ngithe sizoya kuDeuteronomy. Siya-ke kuDeuteronomy chapter 7. Deuteronomy chapter 7, sobheka laphaya uverse 25 noverse 26. Deuteronomy chapter 7 verse 25 noverse 26. Uthi kuverse 25, izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Wayekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli, ekhuluma ngonkulunkulu bezinye izizwe. Izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo, ungazithatheli lona, funa ucushwe ngalo, ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Verse 26, awukungenisa isinengiso endlini yakho, ube yinto eqalekisiweyo njengaso. Uyakusenyanya nokusenyanya, unengwe nokunengwa yiso, ngokuba kuyinto eqalekisiwe. Julile-ke leli vesi. Ngiyamkhona uNkulunkulu uzosisiza alichaze ngomoya wakho oyingcwele. Uma singaliqedi namhlanje siliphinde futhi kusasa, ngoba lijulile ngendlela emangalisayo. Izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Ingakho-ke sinenkonzo yokushisa. Uma kunezinto ozithole ngendlela engafanele, ziyashiswa. Uqala ngokuvuma isono kuqala, bese-ke emva kwalokho ngiyakugunyaza ukuthi uyishise leyo nto. Ngoba nibaningi kakhulu besizishisa la entabeni, kuyumsebenzi ongakaze uzowubona. Khumbula phela igroup inabantu abaningi ngendlela emangalisayo. So izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Asikhonzi omunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu odalela izulu nomhlaba. Awukhonzi. Ukukhonza into ilento ukuthi uyithande kakhulu. Ake ngilenganise ngami. Before ngiphenduke ngikholwe, ngangiwubaba okhonza ubucwebe. Ngake ngayisho lento nilanga enkonzweni. Ngangilengisa i-chain entanyeni lika 10,000 pure gold. Njalo uma ngivuka, uma ngigqoka nje, ngiqala ngifake lona before ngigqoke yonke enye into egqokwayo. Mase ngilala ngikhumula yonke into ekhunyulwayo, ngigcine nge-chain. Mangingalifakile kube ngathi ngihambaze, ngangilikhonzile i-chain lami. Ngame amagama lalini leli chain, laluNkulunkulu wami, uNkulunkulu wezinye izizwe. Ngangilikhonzile leli chain. Izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo.
ngangingalintshontshanga-ke, ngangilithenge nje kahle, angisazi noma kwa-Stans noma kwa-American Swiss. Ngakho-ke kwadinga ukuthi ngiye la kuthengiswa khona amagolide ngiyolidayisa ngoba ngangalitholanga kabi, ngalidayisa ngathola imali. Lithi-ke awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo, nanso-ke indaba, awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo. Nangu wena la ngiyalinganisa, ubona leli chain likababa uNtsibande engakakholwa, usuyalifisa. Uyazi ukuthi kuyisinengiso lokho? Mangaka amacici abantu wafisile, isinengiso leso. Kahle hle isinengiso samacici siqale ekubhokoseni izindlebe. uNkulunkulu ukudalile indlebe engenambobo, wena wayivula imbobo, isono leso. Wasuqala usuhlobo ufaka amacici, wawakhonza aba isithixo sakho. Amanye wawathenga emgwaqeni la macici kubafana abawantshontshile. Amanye wawantshontsha, untshontshelwa umngani wakho, untshontshelwa udadewenu, noma uthathe nje into kadadewenu uhlobe ngayo ungacelile ngoba nakho akekho usemsebenzini. Isono leso. Futhi yazi ukuthi uma uthatha into yomuntu yakhe yasemzimbeni uyifaka uyigqoka, uthatha nomoya wakhe, uthatha nezinkinga zakhe, uthatha nezono zakhe. Ingakho kubiza ukuthi kufanele into uyikhulekele, uyicwile egazini lika Jesu. Namhlanje khona omdabu waseNdiya, izolo bengiyokhanda imoto, wasengitshela ukuthi kunezinto afisa ukuzinikela ebandleni, impahla zokugqoka kunikezwa abampofu. Ngavuma-ke ngaya namhlanje ekuseni ngiyozilanda, uthe uzobuya nazo ngimthole lapha egarage la kudayiswa khona imoto. Mangifika uthi ukhohliwe. Bese ngisithathile isinqumo ukuthi ngizozikhulekela mina, ngiqalekise imimoya amadimoni, zonke izinto okuzona before ngizidlulisele ebandleni, zidlulele kubantu abahlupheka ukuze bangamukeli lo moya. Akusho-ke lokho nawe uzokhuleka, anginqabi ukuthi ukhuleke, but amandla akho ukukhulekela leyo moya uyixosha angakanani, ngoba kufanele sithathe izinto zabantu siziqoke, akufanele uvele ugqoke into yomuntu. Ithathe uyikhulekele, uyicwile egazini lika Jesu ngokukholwa. If ungazethembi ngamandla, dlulisela kumfundisi wakho akwenzele leyo nkonzo. Angazi-ke uma umfundisi wakhe engayazi leyo nto, usendaweni la engashunyayelwanga engaziwa khona, uyofika nini-ke Richards Bay ubaba uNtsibande? Angazi nami, kodwa nje ubheke ungatholi. Abanye baphethwe inkanuko, bagqoka into yomuntu ophethwe inkanuko. Abanye baphethwe umoya wokweba, wagqoka into yomuntu owebayo. Siyayithatha izinto ezenziwa abantu. Khumbula uPawuli, ngicabanga ukuthi Izenzo 19 lapho ayikhulekela khona abantu besinda, kwafika la abantu bethatha impahla ezisemzimbeni wakhe. Ngiyalibheka uma uzokhala iphepha. Yebo, Izenzo 19 verse 11, uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawuli. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe, bazibeka phezu kwabagulayo, zase zisuka izifo nomoya amabi baphuma. Ngoba into engigqokile inamandla aphila kimi. Ishoba lesangoma linamandla aphila kuso. Iduku lesangoma linamandla aphila kuso. Qaphela-ke ukuthi into kabani oyigqokayo ophila yiphi impilo. Mhlawumbe kule nkinga okuyona nje ilento uhamba uthatha into zabantu. Banye bantshontsha izinto kulayini, hamba uzidayisa emgwaqeni usuyathenga. Wena uthenga into ongayazi kanti yebiwe. Qaphelani bafowethu, qaphelani. Ngisho isithunzi, imbala, isithunzi nje, a shadow. Siyathola la uPetro kusetshenziswa isithunzi sakhe abantu besinda abagulayo. Ngivula lona njengoba uzokhala amaphepha nje, ngivula indaba kaPetro laphaya kuIzenzo chapter 5
uqale kuverse 12. Angizuqala mina kuverse 12. Ngifuna uqala kuverse 15. Ngangokuba bakhiphela phandle emigwaqeni abagulayo bababeka emacansini nasezinhlakeni kuze kuthi lapho ezuphethe isithunzi nje sakhe sisithibeze abanye kubo kwabuthana nesixuku esivela emzini ezungeza iJerusalema baletha abagulayo nabakhathazwa ngawo umoya abangcolileyo baphulukiswa bonke. Abanye wayebabeka izandla, abanye babeka ashaywe isithunzi. Umsebenzi kaNkulunkulu uyisimanga. Wena othanda ukufaka inwele eziqhonyiwe u-inherita usizi lwalowo muntu, inherita amadimoni alowo muntu, inherita izono zalowo muntu. Yingakho kufanele uqaphele. Uyibeka kahle kuJuda. Yamazi uJuda incwadi yokugcina elandelwa isambulo ngqo. Isambulo ke incwadi yokugcina eBhayibhelini. Mawufunde kaJuda uqale kuverse 22, lithi abanye abangabazayo nibahawukele. Verse 23, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba nizonde nengubo enindwe inyama. Zonda ingubo enindwe inyama yesangoma. Zonda into esikathintwa isangoma. Angibazi abaphila nezangoma bekholwe emakhaya benze njani. Kodwa nje kona kulukhuni kwehlela ngoba ngisho uhlezi nje nesangoma eTexini kufanele ube powerful, wena ube ilangabi lomlilo njengoba izwi lenkosi lisho amaHubo 104 verse 4 wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Kufanele wena mawuhlezi eTexini nesangoma sibe delivered ngasikhathi amadimoni aphume engqashe ngoba uyini wena umlilo. Kodwa mawuyileli ikholo lisivive elibandayo uhlukana nesangoma usungenwe umoya wobungoma. Sungenwa amadimoni aso ngoba naso njengoba sinamandla asesihogweni esibashanga esithunzi sabo saso leso sangoma umoya uyangena. Phathi ishoba lesangoma umoya uzongena mawuweak nje. So that is why kufanele sibe strong. Ngakho kufanele sihlale zizila ukudla. Kufanele sihlale sibambane noNkulunkulu njengoJakobo wabambana nabusuku bonke. Wathi ngeke ngikudedele ungangibusisanga. Impilo kufanele iphilwe ikholwa leyo. From time to time ikholwa kufanele lizile ukudla. Ngeke nganitshela kulezi insuku ngathi unyaka odlula uwodwa uNkulunkulu ngisizile ngamandla akhe ngizile 152 days not at a go. Njengoba ngihamba kangaka thatha 3 days or 2 days or 3 days once a week nomkhosi wethu wa21 kuhlangane u152 irecord lami lelo. uNkulunkulu evuma maduze nje ngifisa ukungena emkhosini ka5 ka40 days ngoba ilapha amandla ami ngiwathola khona, ilapho izinto zami ngizilanda khona emkhosini, ngibambane noNkulunkulu ngingamdedeli engangibusisile. Ungibusisa ke njalo ngezinto eziningi ezihlukeneyo. Yiba ikholo elikhonza ukuzila ukudla, yiba ikholo elihlala noNkulunkulu, yiba ikholo eliguqayo lizithobe phambi kaNkulunkulu ngoba siyizimvu zedlelo lakhe, simsebenzi wesandla sakhe. Sikhuluma ke ngani ngezinengiso lapha kuDeuteronomy chapter 7 sithiwa izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Awuyikufisa isiliva noma igolide likuzo lezi zizwe. Ungafisi lutho, ungahaleli indlu yomuntu ongakholwa. Ungayihaleli. Ngakhumbula amaHubo 37 akhuluma ngenhlanhla yababi, inhlanhla yababi. amaHubo 37 masifunda uverse 1 lithi ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu ngabenza okungalungile ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani babone njengemthana ehlaza. Bese siya lapha uverse 9 ngokuba ababi bayakuchithwa kepha balindele uJehova bazobukudla ifa lomhlaba. So asilindele uJehova, ababi bazochithwa. Ungayihaleli into yomuntu, mhlawumbe uhalela lento nje noma uhalela lemoto yakhe kanti kwabanjwa inkunzi, umuntu othize owabanjwa inkunzi kwachitheka igazi, wena usumbone ehamba ngemoto silokhu umncoma siyakubongela ubongela ini kwafa umuntu. Ungazikhathazi ngenhlanhla yababi,
Ungazikhathazi ngomuntu omubi ophumelelayo ngoba umazi uphumelele kanjani. Mhlawumbe uthwale ngengane yakhe ekulesimo akusona. Awazi. Mhlawumbe uthwale ngonkosikazi wakhe. So yekani lento uhambe nincoma abantu abangakholwa. Ncomani uJesu. Nanga umuntu ofuna simncome. Hawu siyambonga uNkulunkulu simnika udumo. Usunemoto enhle kangaka. Yabona lonto le noma ngabe ubeyithole kabi sezomshayisazela usushumayelile. Hayi uhamba uncoma umuntu, umncoma ngento yakhe anayo. Ungawazi amandla amnikeze leyo nto. Angithi amandla akhe awuwazi ukuthi wathathaphi. Thina amandla sathatha emkhosini. Ngene emkhosini nawe. Thatha umkhosi mntaka baba. Lithi ke ubuka isikhathi sithini isikhathi 20:47 48 sekuphohlanga 20 minutes. Hawu ngishilo ngathi leli verse licebile kungenzeka singaliqedi namhlanje. So ngidine phi awuyikufisa isiliva noma igolide elikuzo. Ukudinwa inkosi zoqhubeka lapho sithi ungazithatheli lona. Hayi ngiyambonga mina uNkulunkulu wangisiza wangipha nje inkonzo yezwi yokuhlazi. Ubheke yazi sisakhuluma ngolayini abangaka 1 2 3 sisakhuluma ngolayini abathathu nje. Phela waphela u20 minutes. Hawu 3 lines evesini 20 minutes waphela. Saphela isikhathi senkonzo. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu qina lapho khona. Ungahaleli izinto ezizinengiso. Ungayihaleli into esinengiso. Ngoba nawe uzoba isinengiso kuNkulunkulu. Asigoqe isithandazo simbonga uNkulunkulu ngamazwi sesiwazwile. Baba egameni lika Jesu siyabonga kakhulu ngakho konke esesikuzwile. Sibonga indlela Nkosi okhuluma ngayo nathi. Ukhuluma Nkosi ngomoya ophansi awulwi kuyangena engqondweni siyezwa siyalalela ngeke sizilandulele ngoba yizo lezi inkonzo esiyohlulelwa ngazo ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasahlulela kodwa yizo likhulume kithi lona ozosahlulela. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu uthatha udumo lonke lungolwakho lokufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele siyamdumisa. Babunsibande yavalelisa. Ngithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu uyinkosi.